Phathekile kahle lapho okhona manje ngoba ngisho nengane ayisanakekelwa kahle imali ngathi ubaba wengane akasayifaki ezasonze ukuthi engayifaki ukuthi sekhona umuntu osekhona lokho esithombeni okwamanje ababhizi naye. Wena uthatha block Umuntu engisebenza naye ngathi nemali asayifakile and mina lokho awumphathi kahle ngoba umuntu onama feelings for wena le nto bengifuna ukuyisho kahle kahle. Hebo iqale nini leyo nto? So kunesikhathi izola ndlela kodwa ngathi hayi mhlawumbe into edlulayo ngiyabona ukuthi hayi ayidluli lento le. Ukuthi bengazi ukuthi uzoretha kanjani ngasengabhala kwishow ngacela usizo. Manje ucela usizo ukuthi mina ngamukele ama feelings akho. Uthi wamukela isicelo sami so ukuthi sizame explore le nto le. Manje mengwanqaba Uthando lweqiniso, uthando lwamanga. Elamigama uStufuza Dlangamandla Zulu. Ngumngwenya nkomo Savukazi Mvuleni. Ngintokazi ezaluMamkhize kahle kahle ngumamsebenzi Ndlela. So ngiyanamukela kulona lolu hlelo lolu namhlanje ke zivakashelwe ubhuti and ngiyathemba ukuthi mhlambe mesikhulumisana akuzele kungenzeka uxazululeke mhlambe ayithola into ayifunayo noma cha angazi ukuthi kuzohamba kanjani but ke asike simneze isikhathi sakhe simlalele ukuthi yini ayizele la ekhaya namhlanje. Ngiyafisa ukuthi nginikhumbuze ukuthi lapha kwimpande zama-Afrika sisakhona namanje especially sizoze siphele ngomhla ka-15 ukhona ubaba ka-Enzo uma ka-Enzo izinyembezi zomntwana. So lawo ma-products mawadinga uzowathola ku-062 219 7748. So-ke asike size sabona kunjani? Sabona sisi kunjani? Ngiyaphila wena kunjani? Yebo ngiyaphila mina. Ngicela ukwazi igama lakho nesibongo nala uvela khona. Igama lami nguLuyanda Wakhanyile ngivela eChesterville. Ukhulele kuphi? Ukhula wami ngikhulele eMpangeni emakhaya lapho okay. Wasufika nini la eChesterville? La eChesterville ngifike last year ngoba ngithole umsebenzi la eNsimbini primary. Okay. Lapho ngisebenza khona manje. Okay. Ngicela ukwazi ke impilo yakho ekukhuleni kwakho. Ukuthi besinjani nje simekhaya, bewumntwana onjani, ukhuliswe kanjani, ukhuliswa ubani? Hayi ekhaya mina umuntu oqala kubazali. Okay. Nayo sisi abathathu. Okay. Ukukhula sisikhulile sonke lapha eMpangeni kodwa besikhuliswa u-auntie ngoba abazali bancane ubamba umsebenzi ukuhlukana basheshe bahlukana sasemncane nami azingikhule phakathi mama nobaba. Okay. Kodwa babenicheck ekhaya. Khona njalo kuphela kwenyanga siyazi bayafika bashekhe konke lokho. Bafika ngokuhlukana? Befika ngokuhlukana waphela kade bengasathandani ngaleso sikhathi. Okay. Hayi bezobona ingane ngoba khona laba abangilamayo bona abancane. Amantombazane. Yebo amantombazane. Injani ingcindezi yokuba ubhuti omdala ulanywa amantombazane and isheli la eminyango yo bayakhula phela usisi baganyaza baba bahle bayageza and wena ubhuti omdala ngaleso sikhathi kufanele wenze sure ukuthi abantwana bakwenu awuvesana usuku obumalume kade ungahlosile. So zonke lezo zinto lezo kade uzigada kanjani, kade ubamela kanjani, kade ubathanda kangakanani, kade bekuhlonipha kangakanani bona futhi? Hayi kubona sisi bami bobathathu bonke bahlonipha manje basaphila ngomthetho wabazali ukuthi hayi afanele begange besinto ekanjalo nami banginike indawo yami njengobhuti omdala ngazizwa ukuthi angihloniphekile noma baphuma ngaphandle kwesandla uma izinto kuthiwa bayazenza angazi bangasenza ngemuva ngoba ngaze ngabona bekwenza. Okay. So ngiyazi kunzima ukukhulisa umntwana ongamzali wamathumba akho kunzima kakhulu. Uyikona ukuthi ngeke baze bakuveza abantu abaningi but ngiyazi kunzima. So u-auntie nakanjani kanzali unizalwa ubhuti wakhe. So njengoba uthi benikhuliswa yena besinjani nje mhlambe isandla sakhe?
Hey, isandla besithanda ukuqina nganoma nje ukuthi uyiphoyisa noma Iphoyisa? ubeyiphoyisa manje Lo mgwaqo lo SAPS. okay. Manje bekukhona isandla esiqinile ngazi noma umsebenzi wakho umshintshile ukuthi abe Uphethe ngesandla kanjalo noma sensimbi. yebo isandla esiqinile nje uvuka ekuseni kuyanokho kufanele uvuke uvane amaceke uvane noklina uvane Yes. nenzani ngesikhathi esithile kufanele senibuye selisegcikeni ngaphakathi ngazula notshwala ningaphuzi konke lokho ngoba Yes. umuntu uzaqala ukuphuza sethe ukhula Usethe ukhula. umthetho usakhula ngawo. Okay. Ish. Okay, manje-ke umntwana sorry, u-anti unabo abantwana bakhe noma mhlawumbe ubekhulisa ababhuti wakhe nje kuphela? Hayi bekhona behlala nabo Omzala. yebo umzala omunye selingana naye ngokweminyaka ihlukana ngo-8 months. Okay. Nawo umfana bese somunye bokuyintombazane Okay. besibathathu ingane zakhe zombili mese kuba yimina. Benzwana noke kahle. Yebo besizwana ngoba nje namanje sinabudlelwano obuhle. Okay. Awukungichazeleke, ngicela ungiqalele eqaleni. Ngento ezigcine yakuletha ukuthi uze kule show le. So ngicela ungiqale la isuka khona ube nesineke nami because ngangingekho yenzeka mina. So ngicela ungenze ngi-understand. Ungiqale nje ekuqaleni uhambe naye uzofinyelela kuvutha undaba. Lwento eziyadala ukuthi uzofinyelele kule show le. Naso isikhathi ngizokulalela. Hayi alright ngiyabonga. Isizathu sokuthi ngibhale le show le benzofuna usizo ngoba khona usizo Amanda washiza. Okay. Bese ngimbonile nakho uba nento for yena manje umtshela ngiyasaba ukumtshela Yini esabani? ukuthi lo daba lisathanda ukuba bucayi ngoba lapho ekusebenza khona umuntu wayithandana naye wathola ingane. Okay. Manje uma ngizama ukukhuluma naye ambonisa mhlawumbe uzoba khona uqhekeke ubudlelwane bami nalo usebenza naye. Okay. Ngoba sebaze batholana nanengane bobabili. Kodwa lo uthisha ngeke ngikwazi ukusho igama lakhe noma sebahlwana noma kanjani ngoba ingane ngathi akasayodla asayenza lutho. So uyabona ukuthi naye akaphathekile kahle. Okay. Nike nikhulume mhlawumbe ubambe lapho nalapho ukuthi akekho right. Ngikhulume naye ngoba umuntu ohlala endaweni eyodwa uhlala sonke le eChesterfield. Okay. So ngibone naye nangempatho ingane ukuthi hayi akusahambi kahle akusekho mnandi. Manje ukathi yini baqhathayo kahle? Mina ngazi ukuthi yini baqhatha ngoba lo bhuti angazi noma mhlawumbe umxhopha ngemali noma ini ngoba phela usebenza kahle emsebenzini ukuthi uthisha ngokugcwele mina ngisaka kuyilokhu kwi-contract ngiqasho kwi-contract. Okay. So lokhu angazi imali noma yini ngathi umbambe ngayo. Kodwa izinto endingakekho right ngazo. Into eninga akekho right zona. Okay. So wena into odinga ukusizakala ngayo kahle iyini? Ngicela nje ulibeke ngembaba ungichazele ukuthi ufuna ukuthi kwenze ufisa ini? Ufisa ukuthi kwenzeke yini? Ebengifisa ukuthi ngikwazi ukuthola ithuba nokuthi ngitshele indlela engifila ngayo. Ngiyamthanda. Khona umthanda ngiyamthanda yabo ngoba nje ngitatazela nje manje ngiyacanga ukuthi uzofike ethini bese eyizwa le daba le. Okay. Mhlawumbe awungipheyintele isithombe sakhe. Mhlawumbe ngabe umuntu onenhliziyo encane udinwa manje noma umuntu nje oyikhululekele akayena umuntu osheshe ukudinwa. Mhlawumbe uyathetha, mhlawumbe umuntu ongakuthandi futhi nanokukhuluma kakhulu. Mhlawumbe umuntu onenhliziyo ende. Noma awungipheyintele nje isithombe ukuze ngizokwazi ukuthi ngim-understand ukuthi umuntu kanjani sizobhekana nani bese simbiza. Hayi uAmanda intombazane enomoya ophansi lokho akusho ngayo ukuthi unomoya ophansi. Athanda ukukhuluma kakhulu umuntu ongahluphi uyiphatha kahle. Njalo uhlezi esontweni ngesonto yazi ngiyambona nje evukelwe umoya mhlawumbe exabana nomuntu into engaze ngayizwa leyo. Okay. Umuntu othuthula. Wena njengamanje ukubudlelwane khona umuntu othandana naye manje? Hayi okwamanje akekho umuntu engithandana naye. Khona besizama lokhu odwa gcine
ungasebenzanga ngoba ngiyabona ukuthi vele imizwa yami ayikho kuyena lo ade khona ngidlala Okay. ngesikhathi sakhe. Okay. Wena uyakwazi kodwa ukuphatha kahle umuntu wesifazane mekuthiwa uthandana naye. Ngiyakuzwa lokho kusho manje kade uthi kumina lo oqeda ukuthandana naye manje banga right, but wena-ke nje isiqu sakho ngokuzazi kwakho uyakwazi kodwa ukuphatha kahle umuntu wesifazane kubudlelwane futhi kakhulukazi. Angikhulumi nge-friendship, ngikhuluma nge-relationship. Ukuphatha kahle umuntu wesifazane into engiyaziyo ngabona u-anti benomalume indlela abathandela ngayo Okay. bena zonke izinto. So Okay. ilapho ngafunda khona ukuthi muhlukisana nomuntu wesifazane nakho kufanele ukwenze ukuphatha kanjena yonke leyo nto leyo. So ngokuzazi kwakho uyambona umphatha kahle kodwa lo umbizile kwishow. Hayi umphatha kahle. Ayisho ukuthi uyamthanda. Kumthanda ngiyamthanda yebo. Okay. Uyambona umphatha kahle kodwa. Hayi ngizomphatha kahle kakhulu. Ufisa ukuthi kube i-relationship yamanje ezophelela manje or ufisa ukuthi nibe nesikhathi eside nendawonye and uney'nhloso ezinhle noma mhlambe ufuna ukumkhipha nje la ekhona njengamanje kuyikona ukuthi awuyimisele ngalutho? Ufunani? Ngicela kuyena ukuthi sikhande ubudlelwane mina naye. Ngoba futhi enengane le encane ethuthwa nothisha ngakwazi ukuthi ngikhulise mina. Uzomphatha kahle? Yebo umphatha kahle ngizomphatha kahle. Ilokho ecela nje ithuba enike indlebe lento engifuna ukuyisho. So ngaba kuyena uthi yina uzoreketha kanjani mase ezole lento engifuna ukumtshela yona. Mekuwukuthi uhlanya uzokwazi ukummela? Umuntu ngiyamazi. Abantu besifazane bayahlanya, wazi lokho? Phansi la muntu Yes, noma nomoya ophansi, but uyazi ukuthi abantu besifazane bayahlanya isikhathi esiningi. Kakhulukazi besey'nsukwini zabo uyazi ukuthi ababi normal. Ama-hormones angabenzisa noma ngabe yini, uzokwazi ukumela lokho? Ukumela ngizokwazi ukumela ngoba ngisawuqhubeka nje ngitshengisa indlela engifila ngayo ngayo. I give up namhlanje. Okay. Ngiya-understand ukuthi ama-feelings akho akulidela kuphi. But ushilo njengamanje ukuthi lo muntu unomntwana. So uzokwazi ukukumela ukuthandana nomuntu onomntwana and ubaba wengane yakhe esaphila. Uzokwazi ukuyimela leyo nto leyo. Whenever kuthiwa ubaba wengane uyafona efonela yena nawe efuna ukwazi noma efuna ukubona ingane yakhe uzokwazi ukuyimela zonke lezo zimo lezo. Usure? Angiboni ukuthi ngaba khona inkinga ekhona ngoba ngokwazi kwami akasekho kakhulu esithombeni babengane. Nami lami iside vele ikhona ingane lokho enginayo. Mungakanani? Uzothi 5 kulo nyaka lo. Usekhulile. Yebo, so angeze kube inkinga kakhulu ukuthanda nomuntu onengane. Sengathandana naye umuntu onengane. Ngiyazi ukuphathwa kanjani. So angisho uthe kumina uney'nhloso ezinhle ngaye. Yebo. So makwenzeka nithandana ngale ndlela ukuthi uzuyayifeza lezo iy'nhloso lezo ezinhle. Umbona engakwazi ukuba i-step mom kumntwana wakho? Hayi. I-step mom esi-right. Ngoba umuntu engimaziyo ayimqali singabona indlela aphatha ngayo ingane nendlela ayiphatha ngayo. Yes, but wayephatha ingane yakhe ezalo yena. Uneshow ukuthi uzokwazi ukuphatha eyakhe ingane engazalo yena. Uyazi ukuthi kunzima kanjani ukukhulisa umntwana ongamzali. So uneshow yokuthi uzokwazi ukumela konke lokho. Hayi angiboni ukuthi ingaba khona inkinga engaba khona ngoba umuntu onothando vele. Okay. Ingane yami ngayinika uthando lokho ngibona. Okay. Ithi ngimlande ke khona sokwazi ukuthi ushaya uvalo. Uma ngiphoxa ngeke ehlisa umoya. Ayisho sizokhulumisana sonke. Ngicela ungithembe. Sizophuma la se-right. Nakhona uma ukhuluma naye ngiyacela ungamphoqeleli, ungamforce. But uzama ukukhuluma naye kahle njengensizwa. Ayisho ufuna into e-right la. Ngicela nje ube nesineke ukukhulumisana naye kahle.
Nanoma bakuthiwa akakuphenduli manje ukuthi kufanele kwenzekeni but mnikeze isikhathi. Ayigwinye le nto alokho ecabanga ayidle. Mhlawumbe izogcina igunyekile. Kodwa ngicela ukuthi ube nesineke naye. Muka lapha ekhaya ngiyathemba ukuthi niyazibonela ukuthi hamba kanjani. Angazi ukuthi kuzohamba kanjani kusuka manje kuya phambili because sizomlanda udadewethu. And angazi ukuthi izomphatha kanjani lento enhlizweni yakhe kodwa ngiyacela nibe nesineke. Ngiyacela ukuthi nginikhumbuze ukuthi lapha kwizimpande zama-Afrika sisakhona namanje especially soze siphele ngomhla ka-15 ukhona ubaba ka-Enzo ukhona uma ka-Enzo mase kuba izinyembezi zomntwana. Ngiyazi bakhona abafowethu la eminyango uthola ukuthi bazalisile base bashiya kanjalo ababanakekeli abantwana abazi nanokuthi bazalisile. So mekuwukuthi nawe uzithola ungaphansi kwaleso simo sokuthi umntwana wakho uYesu uzowamzala but ubaba wakhe usekhohlwe nanokukhohlwa ukuthi unomntwana. Ngiyazi kunzima kangakanani but zikhona inyembezi zomntwana and nizosithola ku-062 219 7748. Ngiyafisa ukuthi ningazitsheli ukuthi ka-Black Life sinifundisa ubuthakathi. No, awubona ubuthakathi. Umuntu omdala uyazi ukuthi ikhona i-protection. Uhulumeni uyasiprovide ngayo. So uma unqena ukuyisebenzisa fanele wazi ukuthi yini ezokwenzeka because sifundisiwe ngalezi zinto lezi esikoleni. So mewuthi uzalisiwe washiya kanjalo hayi ngoba nakho ukuthi sihlose ukufundisa ukuthi uthakathi but akekho umuntu ofanele azale ingane amathumba akhe ajike angawanakekeli kuhlungu akugwinyeki. So mekuwukuthi awanakekele amathumba akhe kufanele awanakekele uyathanda noma kathani because umntwana uyothi mayekhula understand ukuthi ubaba wami ungizalile yes ngikhona but akazi nanokwazi noma ngiyaphila noma ngifile noma nginjani noma nginezidingo noma nginjani. So hayi ukuthi sinifundisa ukuthakatha asithakathi kodwa umuntu okhohliwe ukuthi uzaliwe noma uzalisile noma unomntwana kufanele kube khona indlela azokhunjuzwa ngayo ukuthi lalela unomntwana kufanele umnakekele kufanele umbhekelele. So ngicela uthinte le number lethi 062 219 7748 na kanjani uzothola usizo uma undlala udaba lakho. Bakhona osisi bazokusiza bazokunakekela bazokwazi ukuthi kufanele bakunikeze inani uma undlala isitori sakho. So asike silandeni ke udadewethu size ukuthi kuzomphatha kanjani udaba lolu azondlalela lona. Ngiyacela sinisondezelene. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV kulolu hlelo lolu. Ngiyathemba ukuthi niyazibonela nani ukuthi sesihleli nodadewethu. So sozama ukuxoxisana naye sikhulumisane. Angazi kona ukuthi sizophetha ngani. Basi ngiyacela nje nibe nesineke nilalele ukuthi yini esizogcina siphethe ngayo. Sabona kunjani? Ngiyaphila nami. Uma bani? Mashezi. Udlaba. Uyamazi ubhuti engihleli naye? Yebo ngiyamazi. Umazela kuphi? Sihlala endaweni eyodwa. Oh okay. Mhlambe nike nibe nezingxoxo ezijulile noma usawubona kunjani kuphela lapho? Sesixoxa kodwa hayi thiba kakhulu. Oh okay. Njengoba ecela ukuthi usondele kulolu hlelo lolu ingoba kukhona into afisayo ukuthi ugcine uyazile. So ngiyacela umnikeze isikhathi, umnikeze isineke, umlalele ukuthi yini afisayo uyisho kuwena. Ngiyacela. Bafo ngicela ukukhulumisana naye. Yebo. Unjani Amanda? Ngiyabheka. Ngiyaphila. Isizathu sokuthi ngilethela kule show namhlanje ibhale ishow ukuthi ngizodinga usizo layo. Khona into bengifuna ukuthi uyazi. Angazi ukuthi uzorekesa kanjani ikona uzokuphatha kanjani. Kodwa uthi kade isengidle le ndaba le. Kade ngiphila nawo ngaphakathi. Ngoba nawe ngiyakubona ukuthi hayi awuphathekile kahle lapho okhona manje. Ngoba ngisho nengane asanakekelwa kahle imali ngathi ubaba wengane akasayifaki. Ezasonze ukuthi engayifaki ukuthi sekhona umuntu osekhona lokho esithombeni okwamanje ababhizi naye. Wena uthatha blog. Umuntu engisebenza naye.
sebenza naye ngiyazi umuntu engimaziyo wesifazane okhona esithombeni kwamanje. Mina abo labo engizimisho ukuthi cause angaze enze izinto ey'solisayo. Mhlawumbe ukuthi uyafeyila like something. Kodwa ukuthi bengathandi ukuthi uzwe ngami, kodwa umuntu omaziyo lo. And yabona so affect nendlela ingane akayiphethe ngayo ngoba ngathi nemali asayifakile. And mina lokho awungiphathi kahle ngoba umuntu unama feelings for wena, le nto bengifuna ukuyisho kahle kahle. Hayibo, iqale nini leyo nto? So kunesikhathi izo ndlela kodwa ngathi hayi mhlawumbe into edlula ngiyabona ukuthi hayi ayidluli lento le. Ukuthi bengazi ukuthi uzoretha kanjani ngasingabhala kwishow ngacela usizo. Manje ucela usizo ukuthi mina ngamukele ama-feelings akho. Uthi wamukela isicelo sami sokuthi sizame explore le nto le. Manje mengwanqaba Ngaphatheka kabi uma isicelo sami singaphumeleli. Kodwa ngimisela ukuthi unike isikhathi ube come to terms nesicelo sami. Ufila kanjani? khona lento engiyizwayo ayingiphathi kahle naye lento ayishoyo iyangithusa. Okay. Cause umuntu ngihleli nesikhathi eside. Yes. Sengibizwa ngama-show kodwa angangitsheki sonke isikhathi ngihleli naye. Yabo leyo nto manje ingiphatha kabuhlungu. Ngiyazi ukuthi sonke asiphaphile and thina sonke esikwazi ukukhuluma nabantu esuke sifuna ukukhuluma nabo ngaleso sikhathi. Sisuke sidinga ukuthi at least akube khona omunye umuntu ukuze sizokwazi ukuthi sibhodle kahle, ukuze sizokwazi ukuthi sikwazi ukukhululeka sikhulume yonke into esifisayo ukuthi sikhulume, ngiyazi, right? Yeah. So yena akazile la kulolu hlelo ngoba nakho efuna ukuzokuhlambalaza noma efuna nje uvele kuona wonke umuntu ukuthi uzothini kuwena, no, but ubefisile ukuthi akwazi ukukhuluma kahle mekuthi khona omunye umuntu. So akalwi nawe kahle kahle and akafuni ukuhlambalaza. Ucela nje lokho akucelayo kuphela. Ngiyazi ukuthi ngiyenzeka ukuthi awukwazi ukuthi umphendule manje, but into engifisa ukuyazi ukuthi ama-feelings akhe athini, ufilani, ucabangani, ithini imicabango yakho, yonke nje leyo nto leyo. Futhi awu mina mengayiboni Okay. nginobudlelwane naye. So manje unakho ukucabanga kusuka manje because uyaqala umuzwa ekhuluma kanje. So uzokwazi ukucabanga kahle kusuka manje ukuthi yini oyicabangayo kahle kahle ngaye noma cha. Angazi ngalapho. Awukakazi. Angakazi. Ngoba ngikucabanga nje ukuthi singabe nobudlelwane. Udinga isikhathi. Yebo, ngidinga isikhathi. Ukuthi into bengifisa ukuyisho ngoba ngiyena umuntu okwaziyo ukukhuluma kanjalo, angikwazi uexpress indlela engifila ngayo. Umuntu ophansi ongathanda kakhulu ukukhuluma kahle ngoba nanamalimi noma namalimi yikho ngikhetha ungakhulumi. Abhali ngacela usizo ube khona umuntu wesithathu. Ngiyamuzwa. Ngiyakuzwa kushoyo. So awukwazi ukuphendula lutho manje. Angikwazi ukuphendula lutho. But usazomnikeza isikhathi. Sokucabanga noma cabanga. Angazi, kodwa ukucabanga ngizocabanga. Kodwa ngenze ngimnike ithemba. Okay. Ngiya-understand ukuthi ngenzeka vele manje ungamnikeza ithemba because usha kuwena. Akuyona into sewacabanga ngayo ngaphambilini. Ngiya-understand. But amandla awathathile ukuze azafinyelele kule show le izobukwa abantu abaningi kabi. And you understand ukuthi njengoba ekuletha kuyona kusho ukuthi mhla sekuthiwa sekulungile phakathi kwenu noba u2 angeke akufihla because vele izobuka abantu abaningi. You understand? So ngiyacela bakithi, ngiyacela ke umnikeze nje isikhathi, mhlambe nawe uzinikeze isikhathi ucabange kabusha, angicabange nje kahle ukuthi
ungavuma kuphi uyeke kuphi. Isicelo nje esihle simhlophe. Ngokusho kwakho ngizosicabangisisa. Okay. Kwi-relationship okade ukuyona, mhlawumbe ngabe usafaka inzipho noma uhleli nje ngoba phela kuyahlalwa. Mhlawumbe into engasekho nje ngokwena. Cha, yabo ngihleli. Okay. Kahle Ufaka inzipho. Yebo, because yena ngiyamthanda. Okay. Ish. Sanzima lezo ndaba. Okay. Ufila kanjani? Ngiphoxekile khona kancane. Ngiphoxekile. Ngoba ngokwazi kwami abasathandana ngokwazi kwami. Ngoba nje umlisa naye usamuva wona omunye usisi. Manje umethi basathandana hayi uyangithusa. Uyamazi wasisi? Ufila kanjani mawuzwa esho kanjani? Ngiphatheka kabi because angimazi usisi. Angaze ngitshele. No, ngiyazwa. Ake ngicela ukuhlonipha lokho okushilo. Kube ukuthi sidina lapho, but ngiyacela. Isikhathi nesikhathi ositholayo ucabange ngakucelayo. Phela. Ngiyacela. Ngizozama. Basi ngiyabonga ukuthi uzile and ngiyabonga ukuthi usinikezele isikhathi ukuthi sikhulume nawe. Ngiyabonga kakhulu. Kusho ukukhulu lokho mina. Basi ngicela ukucabanga. Okay, ayikho. Umuka lapha ekhaya ngike ngakuthembisa kodwa ngathi ayeza ama-shows amasha. Ngicabanga ukuthi mawumlandeli we-Black Life TV, ngibonile ukuthi kukhona okusha esiniphakele kona. Kuyikona ukuthi nina kufanele nidle kuphela. So ngiyacela bafethu. Ukhona-ke uSibusiso Shabalala kuyimfihlo season 5. Aphinde bekhona-ke uMcebisi Mabaso kwi-Dating Blind. Ngicela ukuthi niyibuke naye. Aphinde abe khona uOlwethu Cele kwibhodla uthole usizo. Ngicela wonke lama-shows lawa niwabukele. Kusakuningi nokunye okukhulu okuzayo esicabangayo ukuthi nizokujabulela kakhulu. Ngicela nibe nesineke nathi, usubscribe, ulike, ushare. Ngiyazi bafethu ziningi izinto othola ukuthi usuke uyayiphila impilo yakho yinde kodwa awukaze uzuzizwe. So akusho ukuthi wena mekuthi awukwazi uqondane nakho wena. Kusho ukuthi nakwezinye indawo akwenzeki. Siyafunda lana singabantu. Ziningi izinto engineshow ukuthi ngiyazifunda la njengamanje. Ngiyacela ukuthi uhlale nje ulokhu uyibukele le Black Life TV. Ngeke uzokhala ngedatha lakho bafethu. Hawu idatha. Ngeke uzokhala ngedatha bese. Ziningi izinto ezinhle eziningi esisazonilethela zona kwa Black Life TV naka Black Life Plus. Okwakho nje ukuthi usubscribe, uphinde ufake lamandlibe lawa ya azokunotify whenever kukhona ivideo ezongena. Lapha kwenye impande zama-Afrika sisakhona special namanje sizisiphele ngomhla ka-15. Khona ubaba ka-Enzo, uma ka-Enzo izinyembezi zomntwana. So ungasithola ku-062 219 7748. Bye. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona nezwasho. Sikhona iswasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu usibeke ku-6. Indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi. Uphinde uvikele umkakho. Woza kithi e-pharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy.